safikile mhlambe ubhuti lo wesihluthu niyamazi nimazi kanjani Yebo siyamazi. yini nayo mani Umagayi. Umagaye ngiyalingwa ngisehlaleni. Uyabona mfana wami ukube kuthiwa nje mina ngiyakholelwa nje kulezi zinto zobuthakathi. Hayi ngabe ngithi nje khona into yenze inganeni zami. Nokuthi njengoba ula ucabanga ukuthi ngalezo zinto lezo uzodidisa mina. Kodwa uma ngibuka nje ngathi la ikhanda lakho akuphilekile kahle. Njengoba ubuye ushaya nanesingisi lesi ucabanga ukuthi uzodidisa mina ngesingisi sakho. Cha khohlwa ke mfana wami mina ngidideki nje kalula. Abendloveni amandla uyabingelela nokhwaja ozikhundla umzona kavungamisa uvalavala sekuvala ngamakhanda amadoda dintsiba demagolakhola dicoka bochumfala kahla noma kanjani igeza into ezinhle zambuka semjeqela gcina bona bevele zimthanda qhoboza amaqhoboza lalela ke ngaphansi kwenyoni TV uhlelo kwenzakalani namhlanje mbukeli njengenjwayelo sikuthatha namhlanje sibhalelwe ke umama la nensizwa usibusiso umfoka cela abakwacela bathi ke namhlanje bacela ukuthi behambe nathi sihambe nabo sibaphelezele bayakwakhumalo kunezimpendulo nemibuzo abafisa ukuthi ke bayithole wena ke njengombukeli kwenzakalani sicela ukuthi uhlale ngasekhaya ubukele njengamanje sihamba nawe umbukiso panya Sanibonani babukeli emakhaya ngumamcele lona ngibhalele kwa Inyoni TV ngicela ukuthi bangiphelezele siyobhula umlilo phakathi kwemindeni emibili ithina nabakwakhumalo ya uyena umama Macele ke othe wasibhalela njengeNyoni TV so Mandosi siyafisa Magaye ukuzwa ke kuwena namhlanje njoba ke usilethile la ukuthi ubhalele kwenzakalani ngezathu zini kungani futhi usilethile la so siyacela ukuthi ke mhlawumbe nawe sikunikeze ithuba lokuthi ke uphefumule namhlanje Magaye. Sawubona mamkhumalo. Yebo sawubona. Kunjani? Hayi ngiyethuka mothi awusazi. Yikuseyithina la besasike sathumela kuqala bakwacele sibone ingane la ekhaya. Manje ngiyamangala mawuthe mosiphika uthi awusazi. Ngiqinisile anginazi ngempela. Mangabe nathumela abantu angibakhumbuli neze. Mhlambe ngizoza udaba mase nixoxa ke mhlambe bese ngiyalikhumbula ngoba anginazi. Umuntu umazi ngoba usuke wambona ungakazi umbone nje ayi lo muntu awumazi Nensizwa lehamba nayo mama uyazi angiyazi ngiyaqala nje nokuyibona mhlawumbe mama Magaye ungathi kwenaba kancane ngodaba ukuze mhlawumbe noma Mashobane ekwazi ukumbuleleka ngesithombe siphelele sokuthi mhlawumbe kungani sila mamkhumalo sasike umntwana wayithumelile abantu ukuthi mabeze la ekhaya ngoba ebone abantwana bakho abantwana noma umntwana mama wabona abantwana ngoba babili bangamawele manje umntwana uthi bathatha bobabili ingane ithi bathatha bobabili laba bantwana so ngenkathi befikile abantu bezokhonga la ekhaya bachithwa ngoba thina singabenye inkolo Nsonta kiphi inkolo mama sikhonza enkoleni yamaNazaretha maNazaretha mama usechazile umama Magaye ukuthi usenkolweni yamaNazaretha kanti mama Mashobane la ekhaya nikuliphi bani la ekhaya singabasindiso sikholwa kuJesu Kristu sisindisiwe baba no kuyezwakala so mama Magaye ngiyafisa ukuthi mhlambe ke uhlube udlube ekhasini uchaze nje konke njengoba usilethile la njengeNyoni TV kwenzakalani nomama ethola isithombe esiphelele nje bese kuvezile ukuthi usindisiwe then nawo kuvezile ukuthi ningamaNazaretha mama umntwana uke wafika usibusiso ukufikile ekhaya ethi bayamjaha abafana bakubuka laba bantwana abafuna ukubathatha njalo mebembona bafuna ukumshaya manje ndithi ngeke ngoba ngiyayibona le ndaba baba iserious ngcono nami ke ngisukumele ngiye kumama wamawele sihlale phansi sixoxe naye njengabantu abakholwayo sibeke ecelene yamabandla ahlukene siqala isilungisa indaba yabantwana oh kanti la mama hawu ngiyadideka phela ngize uthi abantwana shothi bangamawele abantwana insizwe eyayifuna ukubathatha abantu ababili akuyena umuntu oyedwa oh babantwana ababili ngamawele amantombazana akho nomabili iwona afuna ukuwathatha usibusiso
No, mhlawumbe mama Khumalo udaba uselishilo umama Magaya ukuthi kwafika abantu so sifuna ukuchecka ukuthi ke wazi kangakanani ngalo lolu daba lo nje besebekile ukuthi kwaye kwenzeka isigameko esikanje. Inkinga esinayo thina la ekhaya. Thina singabasindiswa. Bona bangamaNazaretha. Kunezinto amaNazaretha azenzayo. Manje ingane zethu maziyogana lapho kusho ukuthi sezihlukana nenkolo yala ekhaya. Ngoba mabegana lapha yana bayothelwa nangenyongo. Okuyikona futhi okwasithusa ukuthi azothatha ingane zethu zombili athi uyifuna zombili. Ungayibona le ingane zingakanani. Zincane sisanuka ngisho ubisi. Kodwa ufuna ukuthatha lezo ingane lezo. Ingane ezincane kanje zingakuphatha kanjani umuzi? Ngoba ngeke zize zikwazi nje kumelana nomuzi. Khona ziyogana komaNazaretha. Abathathani ngani boboda? Angithi bona banawo amakhosazana. Akakhethi ngani kumakhosazana akhona lapha enkonzweni kubona. Azazosukela ingane zami zabasindizwa. Ezami ingane ngilindele ukuthi kuzoba khona enkonzweni ozombulelwa uThixo ukuthi nazi ingane. Hayi kodwa ukuthi kanti umuntu oyedwa. Nani esontweni lapha naluhlelo lokuthathana nodwa. Njengomzali uyayikhulekela ingane zakho ukuthi zithole umyeni okuyena yena. Nabo abafana bakhona esontweni abazali babo bayabakhulekisa ukuze abone umfana ukuthi iyiphi ingane azombulelwa yona ukuthi athathe yona. Ngakho ke nathi ngiyafisa ukuthi naye akabheke enkonzweni yabo ngoba akhona amakhosazana enkonzweni yabo akhethe kuwona ngoba inkolo yethu ayihambisani. Kezwakala kakhulu mhlawumbe mama Magaya useyabekile umama Shobane safisa ukuzwa kwena. Uyabona ke mntodana njengoba ngibhalele kwaNyoni TV. Yingakho ngizocela nini nizosiza. Niyamsiza uhambe sizokhuluma kulomuzi. Ngoba ngompela mengiya ngingedwa mhlawumbe nami lezi ngane zakhona zizogcina sezingishaya sezilimaza nengane yami futhi. Yingakho ngicela nini ukuthi ngicela nizongisiza kulolu daba ngoba selulukhulu kakhulu liyangixaka. Manje ngiyaxolisa mama uphululimi. Mhlawumbe mama njengoba insizwa yakho uza nayo la ekhaya uyasho ukuthi ukuthatha amawele abantwana abawu2. Amandla unawo yini? Uyasebenza kanjani? Mhlawumbe sibeke isithombeni mama ukuze sizocaciseleka ukuthi njobe efuna into engaka nje uzoyikhona yini. Usibusiso uyasebenza. Futhi njengoba ubaba wakhe wasishiya emhlabeni inkomo nje zigcwele isibaya. Kuyaphithizela nje ekhaya. Zikhona inkomo naye futhi uyasebenza ngibona ukuthi ungaba inkinga le ukuthi singanqabela umntwana mefuna ukuthatha abantwana bakhe mefuna ukuthatha amantombazana. So wena mama le ngane ingane yakho nje yona kuphela le. Iyona kuphela ingane enginayo. Mengaluzwa nje iyona ngumengavuma ukuthi kwenzeke ngalendlela afuna ngayo ngagcina sengiyiluza kanti iyona yodwa ingane yami enginayo. Ngiyafisa ke Sibusiso ukuzwa kuwena mfethu ukuthi njengoba mfethu uthatha isinqumo esingaka ususa futhi into nathi esingakayi sayibona sendulo ukuthi ufuna ukuthatha abantu ababili futhi namandla umama useshila ukuthi akhona ukuthi mfethu ithini into ucabange kanjani wabahlanganisa kanjani ngoba phela amantombazana futhi ngisho ukuthi ayalamana kodwa makuziwa ngomuntu wesilisa kuyabanga. Ngikhuluma kulombhobho la. Yebo mfethu. Ngizobonga ithuba mfowethu. Njengoba desechazile umama wami ukuthi amandla wona nginawo impela. Ngoba ngiyasebenza. Kanti futhi mina asikho ke nje isinqumo nje engivele ngisithathe nje ngingazange ngisicabangise mfowethu uyabona. Kanti futhi angivuki nje kuseni sengifuna ukwenza into cha kusuke lungiselele kahle mfowethu uyabona kusuke nje sengicabange kahle yabona some due diligence ukuthi cha ngiyasithatha lesinqumo lesi ngihamba naso mfowethu. Umama Khumalo ukhala ngokuthi nani lapha eThempelini niyakwazi ukukhetha so yindaba ufuna ukuyokhetha ebasindisweni. Mfowethu ngiyacabanga ukuthi nawe uyayibona lento ukuthi indida cha nami ngiyayibona ukuthi indida lento mfowethu ngoba cha labantwana bala ekhaya la kaMbulazi mfowethu angizange nje ngivuke ekseni sengithi ngifuna ukubathatha kwaba khona isibonakaliso mfowethu. Yes mfowethu kunamakhehla nami angilawulayo
yabona. So lento lena isuka ngamakhehla mfowethu ukuthini na babadinga ekhaya bobabili amawele lawo mabili adingeke ekhaya. Ngakho ke nami ngithi ngeke ngicontradicte amakhehla ami yabona, ngase ngithi mangihambe nabo yabona, mangibathathe bobabili. So mfowethu siyakhethana ukukhethana kodwa inhliziyo yami ikubona. Ikubona nje inhliziyo yami mfowethu angeke ngiqamba amanga ngalapho. Hayi kanti mfowethu khuleka mina ngindoda ejimile impela. Ngoba nje futhi ngisho ungafika nje ekhaya uzoyibonela nawe ukuthi hayi Inkomo zahlaba. hayi inkomo ezokubiya mfowethu. Thina inkomo sibiya ngazo kondosi yabona. Azigcwali nje sibaya for mahali inkomo thina ezokubiya yabona. Kanti futhi nabo bangabona nje mfowethu yabona ngoba angeke ngithi sebeyazi bona baseke babona ekhaya kondosi yabona. Yes. So mfowethu indlala nje ayikho indlala mfowethu. Uyayithemba lensizwa mama Khumalo, uyayithemba undosi uyasho ukuthi cha abantwana bakho ngeke beze belami. Hayi kodwa kade ngimbonile lo mfana ukuthi bangaze babiza uTV impela ngoba bethi bafuna izingane zami. Kodwa Mike ngendlela akhuluma ngayo ngathi akaphilile kahle. Kodwa Uyaphambuka mama, awukwazi ukuthi ingane yami ayiphilile. Iyayazi lento eyifunayo. Uyaphambuka nje uma uthi akaphilile, uphilile saka. Uyazi ukuthi ufunani yena. Ngicela sinikeze ingane ithuba. makhona into ayifunayo ubona ukuthi fanele eze la kaKhumalo azofuna leyo nto ayifunayo la kaKhumalo nibe ninawo amakhosazana. Hayi hlala kahle impela ngizwe kahle lo daba enikhuluma ngalo. Lo mfana wakho uyagula ufuna ukukhatha izingane zami. Mama saliphinda lelo ukuthi ingane yami iyagula. Ayiguli lengane. Ayiguli iyazazi ukuthi ufuna ukuthatha abantwana. Wena ufuna ukubona ngani kanti ngoba ngimini njengoba ngizela kwakho mina ngisabela ukuthi ingane izoqhamuka sezithwele izisu. Uzokujabulela lokho? Wemacele. Phela mina ezami ingane ngiyayifundisa. Makhumalo. Angazi umusu uzoshaya izandla emzini wami ukuthi sekwenze njani. Lo mfana wakho lo akaphilile njengoba ngisho nje. Akakwazi umuntu ekuthatha ingane ezu2 zankosikazi amawele phela uyabaxabanisa. Sekwenzekile bashembe thina ebandleni lethu bashembe siyakwazi ukuthatha isithembu noma ungathatha noma 10 emzini owodwa isithembu siyaziwa sisamkelekile. Uzokunqabela kanjani abantwana? Banqabela kanjani abantwana? La ekhaya ke asikhulumike ngesithembu. Masiya nje ezwini lenkosi. Indoda iba mfazi munye. Hayi kufanele ukuthi ngilikhona impela. Ezami phela Kodwa lezingane. ngicela ukubuza mashobana kube kuthiwa bethathwa yedwa ke ubungaba nayo inkinga kuthiwa kusona isithembu ngiyabuza nje. Benge ngize ngivume. Kakhulu ke nje manje njengoba sengimbona ukuthi akaphilile. Awu benge ngize ngivume. Ngihluphekisa ingane yami. Bazongigabisela ngeenkomo. Mina ngikhulumi ngeenkomo. Mina ngikhuluma ngebank. Ukuthi unamalini ebank. Sikhuluma lezo zinto ke thina. Eyami ingane mangabe igana izogana ngazi ukuthi umuntu ebank unamalini. Ingane yami uzokwazi ukuyondla yini. Ungikhuluma ngeenkomo lezi ezongenwa izifo manje zife. Uzozitha kowaba umuzi. Kowami umuzi angiyidingi inkomo zakhe mina. Ingakho ngithi akahamba yothatha amakhosazana. Yanzima indaba. Hey ngane yami sekunzima ke manje. Methu ufuna imali inkomo ngiyacabanga ukuthi zingakwazi intotana ngicabanga ukuthi inkomo zingakwazi ukuyikhipha imali. Angifune imali yabo. Uyasebenza nenkomo singadayisa. Uzozidayisa nje iphuma imali lo ifunayo. Ngoba asho ukuthi wena uvakashela imali uthanda imali kakhulu. Mekulotsholwa noma ingane. Mfowethu cha njoba kade bese ngeke ngabeka ngasekuqaleni mfowethu ukuthi yena izingane ziphakathi komhlane nempeleko. So nami angivukanga ngoba ngididekile nje. Cha Wena ufuna ukuyifa ku14 esontweni. akuyona iseduction le mfowethu angidakiwe yilutho yabo. Mina nje ngingasho ukuthi yena ngizimisela ukubaletha mfowethu kondosi yabona. Ngimisele nje ukubaletha bagijime emagcekeni akondosi mfowethu. Futhi sengikulungele lokho. Seyikulungele. Mfowethu ngifuna ukuthola ukuthi uzobese uyabashintsha yini enkolweni abakuyona ngoba phela mhlambe umama ukhaliswa nayi lokho ukuthi njengoba abasindisiwe ufuku bathatha uzobashintsha bayoma Nazareth bafaka inhloko. Mfowethu wagalela ngombuzo omuhle kakhulu. Ekade futhi othanda ukuba likhoni. Kodwa ke mfowethu mengizobeka nje ngesizulu esiqondile. Sithi isiZulu uma efika ekhaya uzoshintshela esibongweni sami uzokwenza izinto zala ekhaya mawukuthi ufika komagaye kuphakelwa imfene naye kumele ayiphakele leyo mfene leyo yabo
engikushoyo nje mengizoqoqa nje lapho nje mfowethu ngichaza ukuthi yena inqola ihamba noseyili kumele bangilandele mfowethu. Mama nawo bayayicelela bayasho ukuthi ngeke beze behlupheka abantwana noma sebefikile. Noma ngabe kuthiwa kunjani ezami ingane nje ngeke zizigane kaShembe. Yini kade eyinkinga la mama? Izinkolo zethu ayifani. Akulona ikhehla nje hleze nikhala nithi kuba amakhehle kuseyibhungu nje leli mama libona nawe. Inhlalisuthi nje leyo yayibona ihamba 23. Ngiyayibona impela ukuthi seyincane. Mangiyibuka nayo isana ukubisi nje. Yebo. Ngeke izuliphatha umuzi lengane. Incane kabi lengane uthi ngagana. Futhi izogana isithembu. Futhi mama uyanqaba nengane zakho. Hayi ezami ingane angiboni ukuthi uzoyithola. Mama Mashobane, naba ondosi bayasho ukuthi amandla khona, inkomo zikhona, nokwento esikholelwe ukuthi mayisuka ikhona, umuntu mayifuna ugana usebenzisa yona. So uthini ngakho nabo bayikhalela? Ngiyacabanga ukuthi njengoba ufika nabo nje, nabo bazibonele mabehamba nje la ngaphandle. Bezongena la. Ukuthi la ekhaya ingane zami ziyondliwa ayiswele lutho. Yes, nokuthi bazongilethela lezo inkomo zizongcolisela la iqalisa ubulongo obuzobe buqoqoba lobo bulongo. Lezi ingane zami isencane kambi. Kulonyaka nje zika grade 12. Oh, zifunda grade 12. Zifunda grade 12. Uma ufuna ukubona nje ngakubizela zona, uyibona ukuthi izincane kangakanani. Awusibonise mama. Kanyezi. Wozala nosikhanyiso. Sike siyibone ingane. Uzoyibonela wena ukuthi izincane kangakanani. Oh, yibona. Oh, ngasondela mama mhlawumbe bahlale ngapha. Bahlale ngapha. Oh, yibona lapha mama. Yibona laba bobabili. Manje bangamawele vele. Bamawele. Nawe uyayibonela nje. Angazi mama Magayi yibona umakoti laba obafisayo ukuthi bazonyathela ekhaya. Ibona ndodana, ibona. Ngiyabazi ngake ngababone noma ngibabone ezithombeni efonini. Undodana bekhombisa. Bengikhombisa undodana ayibona impela lapha. Singajabula kakhulu mama ukwehlisa umoya sidedela abantwana benza into yabo. Mfethu uyicelele mfethu kumama nanka amakhosazana sesewabona. Zicelele mfethu kumama. Yebo. Kona mama noma bengeke nje ngithi mkhwekazi wami in advance. Kepha ke mama besizonxusa asizile ngempi ukuzoclasha nawe mama. Kepha ke ngizonxusa nje mama ekuthenini mengase nje ungiphe ithuba ngiyimisela ukwaphatha kahle amadodakazi wakho mama. Ngimisele nje ukwaphatha kahle ngoba angeke futhi ngithi ngiyawaxabanisa mina nawo sobathathu sesavumelana. Akwenzeki nibaqabana mfethu. Hayi akwenzeke mfethu baxabane ngoba phela Uqalisa ukuthi bafakele iyisibonakaliso lento mfowethu yabona ngoba nama ngeke ngithi ngicontradicta amakhehlami yabo ayidingeki leyo contradiction mfowethu yabona ukuthi manje sengicontradicta amakhehlami yabona ngoba lento mfowethu isuka le emuva yabona bayadingeka mfowethu yabona kanti futhi angiqondile ukungahloniphi mama kepha angiqondile mhlawumbe ukuyibeka ngamanye amazwi kepha kune hyperbole lana umama usiya exaggerate kakhulu ababancane angimdala ngaleyo ndlela mhlawumbe phela isihluthu lesi sesingenza ukuthi kuthiwe hawu kwavele kwangena ikhehla cha nkosi yami kune exaggeration ekhona mina ngumuntu okulungela ukuphatha amadodakazi lawo wele Mama. Uyangithusa ke lokho. Uthi kube isibonakaliso samakhehla. Yebo. Yilapho ke la ngingazi khona ukuthi isibonakaliso samakhehla aqhamuka kanjani lawo makhehla. Awobani lawo makhehla. Akuphi lawo makhehla. Ingane zami lawo makhehla azazilaphi. Ingakho ngithe izami ingane ngeke ngize ngivumise ukana kuma Nazareth. Mhlambe umama anganga comprehenda kahle ngoba balapha ya kule yankolo kepha ke thina eManazaretheni mama abantwana bazohlala kahle nje esithembeni mhlambe ileyo nto nje leyo engase ithi kuthatha nje umama nje abe baffled kancane kepha mama abantwana bakho sesaxoxa nabo bayalwazi udaba. Uyabona mfana wami ukube kuthiwa nje mina ngiyakholelwa nje kulezi zinto zobuthakathi. Hayi ngabe ngithi nje khona into yenze inganeni zami. Nokuthi njengoba ula ucabanga ukuthi ngalezo zinto lezo uzodidisa mina.
Kodwa uma ngibuka nje ngathi la ikhanda lakho akuphilekile kahle. Njengoba ubuye ushaya nanesingisi lesi ucabanga ukuthi uzodidisa mina ngesingisi sakho. Cha khohlwa ke mfana wami mina ngidideki nje kalula. Ungakwenza kwenze inganeni zami sidideke kodwa mina nje mfana wami angidideki nje kalula. Mhlambe singezwe nakona amakhosazane njengoba asafikile. Mhlambe ubhuti lo wesihluthu niyamazi nimazi kanjani? Yebo siyamazi. Yini nayo mani? Umagayi. Umagaye ngiyalingwa ngisehlala Ungabashayi mama, ungabashayi. Sasubaxolela abantwana. ngizobashaya impela ngoba Hayi ehlisa umoya mama. Sicela nje hlale phansi sikwazi ukuyilungisa. bazobiza umfana endlini kayise. Siyaxolisa mama, siyaxolisa nje hlisani umoya. Bambize ngomagayi. Bonke mfethu zama ukubuya nabo mfethu. Ngoba lolu daba sifithi siphethe kahle. Bazongithola kahle. Uyisho uyazi ukuthi ngibiza umfana Sondela ngomagayi. mfethu ube nje la eduzane mfethu. Ube la eduzane. Hayi mama siyacela ukuthi Ngizosondela ngibuyele. besondele ukuze sizozwa kahle ngoba indaba iseyinde. Siyafisa ukuzwa ingonyolo yalolu daba nomfowethu. Nanga amakhosazana safikile mfethu. Umama uyakhala la. Yona lebizwa ngomagayi. Umama uyakhala mfethu. Uyakhala mfethu. Uzobazi ukubonga, uzokwazi ukubamela mfethu abantwana. Mfowethu ngizothanda futhi ngiqale ngokuxolisa kwisayidi la mama ukuthi yena kuze azabe outraged kanjena uyabona noma be disgruntled. Kepha mfowethu njengoba kade sengiqinisekisile nasekuqaleni futhi I can reassure ukuthi yena abantwana ngizobaphatha kahle. Amandla ngenawo mfowethu ngijimile kakhulu yabona. Abantwana nje bazobaphatha umhlane nembeleko mfowethu. Ngoba udelela umuzi ngoba mhlambe kukakhumalo njengoba uyinhlalo suthi akusi ngoba mhlambe ngoba unenkomo ngoba mhlambe ubaba wakushiya nefa. Ngenzela ukuthi ucacise nakumama ukuthi njengoba ufuna amakhosazana. Hayi mfowethu angiqondile ukuba insolent mfowethu kepha ngiyayazi into engiyenzayo. Yabona ukuthi njani. Ukhohlisa izingane zami ngalesingisi sakhe. Ingabe bawothathekile nabo. Ngesingisi nje. Sicela ukulalela mama Khumalo, siyacela singabisalwa manje, ayingabisabikhona impi. Hayi. Dedela abantwana. Ayikho into engizoyilalela. Masidedela abantwana sizuthi bathini, silungise makhumalo mama Khumalo. Sizame nje ukuthola i-resolution, sizame ukuthola i-resolution. Bafundile ke abantwana. Awu ngiyamuzwa impela umntana wakho izingane zami sezinjena nje. Mama Khumalo ngifisa ukuzwa kona makhosazana mina ngifisa ukuzwa kunini ukuthi seniready yini ukuthi ningawubamba umuzi kaMagayi. Yebo siready. Siyamthanda umagayi ma. Ake nizwe. Kodwa mina uSikhanyisa ngikaze ngamthatha njengodadewethu. Ngimthatha njengenye ingxenye yohafu wami kumina. Angikwazi ukuhlukana noSikhanyisa. Angikwazi ngempela ngabe ngiqamba amanga. So ngizimisele ngokuthi siyenze lento sobathatha. Angazi namama uzoyi-understand lento engiyishoyo. Angiboni nje ukuthi ngizoyi-understand lento oyikhulumayo. Njengoba uyikhuluma kanje, nakuba wakho uzokhuluma kanje, uzomtshela kanje. Niyazazi ukuthi nizofike niphile kanjani khona. Senike naya khona na ubona lowo muzi. Yebo mama seke sayobona umuzi wakubo. Ngabe ngemvume kaba. Siyaxolisa ukuthi azange sisicela imvumo kuwe. Seniyazenzela nje. Cha mama. Ithini imfundiso yala ekhaya? Angisihlala sinitshela sinobaba wakho ukuthi umuntu mayehamba akasho ukuthi uyapi. Kusho ukuthi nasi niphuma niyikoleni, niphume ezikoleni bese niya koMagayi konje nibiza ngomagayi. Sikhanyisa. Nibiza ngomagayi. Yebo mama. Ukulobole ngengaki? Usomhlonipha kangaka? Siyaxolisa bekube uzizwa ngathi udelelekile kodwa mama nesisho siyasho ukuthi inhliziyo ayiphakeme. Hayi angivumi ke mina leyo. Angivumi. Lo mfana uyagula ngekhanda nike nambona? Akaguli ma. Uyagula lo mfana ngekhanda. Akaguli. Anginushilo ukuthi uzosikhiphela inkomo silobole. Zizoyaphi lezo inkomo? Sizoza la ekhaya. Zihlale ephi la ekhaya? Emagcekeni ala ekhaya Sinolisa kukhumala. amagceke la ekhaya. Wena Nkanyezi uyakuthanda ukukhuluma. Uwena oyibona ukuthi ungcono kunawo wonke umuntu. Uwena ofaka isikhanyiso kuyo yonke lento. Ngoba awulaleli. Uhlala ukhuzwa kuzo zonke izinto lezi. Sikhanyiso. Ubani lokufake kulento? Umuntu mama inhliziyo. Inhliziyo kaba.
Yenza inhliziyo yakho umncane kanje usunenhliziyo ekhomba kubafana. Xolisa mama kodwa ngikwazi ukukulawula nami. Kodwa nje lento eniyenzayo yonke isuka lapha ya. Kunkanyezi. Kodwa ke uMagayi nizomgana ngifile. Ngeke nje nize nimgane uMagayi. uMagayi akakhethe enkonzweni yakhe. Nani enkonzweni baningi ngaba abafana enkonzweni mangabe senibona senikhulile. Eningakwazi ukuthi nibagane. Baphila impilo eniyaziyo nikhule niyiphila. Niyoqala phansi niyofunda impilo yakaShembe. Njengoba sinalo uthando mama siyimisela ukwenza ngayo noma yini ukuze sikwazi ukuthi sibe right sibathathu. Nishiya inkolo yala ekhaya. Nikwazi ke lokuthi manike nashintsha nje inkolo yala ekhaya. Nizobe ningasozona izingane zami. Ngoba kumele nihambe ngenkolo yethu. Kodwa mama siyamthanda uMagayi senze njani? Nazi nina ngothando. Nibancane kanje. Uzokakhali la eduze kwami uzoyithola impama. Njoba niloku nichifika nje la eduze kwami. Kodwa manje mama nabo abantwana nangu noMagayi bayayicelela ukuthi bacela ukuletha inkomo. Umama shuthi akahambisani inhlobo sidala nendaba kaMagayi. Angihambisani inhlobo ngendaba yamaGayi. Ngisame lapho nje ngoba izinkolo zethu nje azifani ne. Angazi kodwa mhlambe mama ngoba wena usibhalelile. Nangu amakhosazana nangu mama. Siyafisa ukuzwa ukuthi wena uthini ngoba isimo sesikanje. Ndodana mina singoMagayi sizwa sekunzima kakhulu ngoba umama umile akajike esinqumeni sakhe asithathile. Kodwa siyamcela ukuthi ahlise umoya. Abavumele abantwana ngoba mhlambe mebengagananga kwami mhlambe ugcina sebeganya kwenye indawo bengagananga futhi leli bandla lakhe. So siyacela nje kakhulu mama wehlisa umoya. Sesicela wehlisa umoya manje silungise indaba yabantwana bethu. Mfowethu njengenhlalisuthi nabo abantu bakho mfethu nangu umama ngiqolise nje ukusho kanje kodwa mfethu umama uyabeka umakhumalo uthi cha mfowethu. My brother ngiyamuzwa impela umama uyaprotesta lapho and futhi umama udisolated kakhulu. Nami ke mfuthu ngiyacomprehend lapho mfowethu. Angifuni ukuhamba ngale kwamama bese ngicontradicts umama. Kepha umama ngizozama indlela ezothanda ukuba amicable yabona ekuthenini sigcine sesireach common ground nomama. Ileyo nto leyo sizoyicela nje mfuthu size ngesihle kakhulu la ekhaya kaMbulazi. Ngizimisele ngowele. Ngiyimisele kakhulu mfowethu. Ngifuna ukuqamba amanga. Bafowethu sesizwile uhlangothi lwakacele saphinde sezwa futhi uhlangothi lweni boMashobane. Kodwa ke kunenkinga enkulu esingakafiki noma esingayixazululi noma esingakakhulumi ngayo. uMagayi uke wakuveza nomama wakuveza sibhalela ukuthi ke abafana bakhe insizwa zakho mama Mashobane zinokuthi mayihlangana nensizwa zimlwise kwesisikhathi baze bemshaye anganoma mfethu nginamanga yini. Yes, so sifuna ukuchecka ke lapha Mashobane ukuthi ke esimene njengaleso ke sizoyimisa kanjani inkinga efana naleyo ngoba ukuthi iyaqhubeka izoqhubeka mhlawumbe umama yena ngathini Mashobane. Mhlambe njengoba sengishilo nje ukuthi akho lutho luzokwenzeka. Awuboni ingane zakho zogana lapha. Ngeke sizesigane lapha. Njengoba babezile ekuqaleni kwanqaba abantu abadala bala ekhaya. Ngisame lapho ke nami ke. Ngisho nabafana bami ngizobabiza ngihlale nabo phansi. Akukho ushuthi wena mama ayikho ingane yakhe yogana eNazaretha. Ayikho yami ingane yogana eNazaretha. Iyogana ekusindisweni. Nkosazana. Nangu mama yanqaba. Ngivumi mina. Ngivumi. Shuthi mabehamba ngihamba nabo mina. Mabehamba ngihamba nabo. Ukusho ukuthi ke phela lapho uzobe usuphula umthetho wala ekhaya. Njoba ngishilo ke ukuthi abafana bami njengoba kuthiwa bayamjaha. Lo uMagayi wabo kuthiwa uMagayi. Angiyazi ingane encane kanje kuthiwa uMagayi. Njoba bethi ke bayamjaha bayamshaya. Ngizokhuluma nabo. Ngibatshele ukuthi sengikhulumile nabakwacele ukuthi ngeke kwenzeke lutho. Abahlukaneke nalomfana wakacela uSibusiso. Bangaphinde bamjaha. Senza njani mama ngiyexolisa. Senza njani ke ngengane ezithanda umfana? Ziyamthanda umfana ingane. Senza njani ke ngazo?
Zisencane le ngane. Kofanele ikhohlwe nje uyena. Akukabi isikhathi abasafundi. Abantu abangakayi ngisho nase-university abenza ugrade 12 bajaheni ngoba mabake bagana kamagaya basophinde bafunde. Nina bendlove namandla odabeni ke lwanamhlanje okudaba esilibhaleleke umama laphana ke uMagaya ehamba nendodana yakhe uSibusiso. Ngokubuka kwami njengoba de besithumile ukusihamba nabo siya laphana kwaKhumalo insizwa ifisa ukuthatha isithembu noma ifisa ukuthatha amakhosazana awu2. Ngokubuka kwami lolu daba lolu ngokuhlaziya kaNogwaja into ebeyinkinga noma kube yinto eyingqikithi kakhulu ukushayisana kwemibono ngokwenkolo ngoba uzokukhumbula ukuthi masihamba naboMagaye bangamaNazaretha okhomba ukuthi bagcina amasiko kunezinto abazenzayo ngapha kwaKhumalo umama ushaya phansi ngonyawo ngoba bendani besindisiwe okusho ukuthi lolu daba lothando ngapha luhamba kahle ngoba bathandana njengoba bethatha bethandana yonke into right amakhosana awanankinga nensizwa inankinga kodwa ngokobazali noma ngokwemongo yasemakhaya akuhlangani. Ngokubuka kwami ke udaba lanamhlanje into eyenza ukuthi sigcine sifike kulesigaba sokuthi aluxazuleki noma isikhona isixazululo kodwa kunzima ukufika esiphethweni indlela yesimo senhlalo noma indlela yokuphila noma indlela yokukhonza ukuthi mina ngikhonza kuleli bandla thina sikhonza kuleli bandla kunezinto esizenzayo la kunezinto esingazenzi la. So ke indaba namhlanje ibijule kakhulu futhi binzima kangawo ukuthi even noma ixoxo noma ikhulunywa ibizifike esigabeni la uthola ukuthi inhliziyo yamakhosazana ayathanda ukuyogana lapha kwaMagaya kodwa ngokwenqubomgomo yekhaya akulula ngoba inkolo iyavimba ukuthi cha la isithemba sisebenzi kwabantu abasindisiwe futhi awukwazi ukuyogana kwenye inkolo la uthola ukuthi khona kwenziwa izinto ezingamasiko noma okuyinto ezithinta ke umsamo. Saze sonke amaNazaretha ukuthi ke isikhathi esiningi kuba nesikhathi la bagcina khona izinto ezomsamo bayahlaba kwenziwa zonke izinto kugcinwa nonke imigubho nemikhosi yasekhaya khwayile ngapha esindisweni yonke lento leyo ke ibuye ingenziwa. So ke ngingasho ke namhlanje ngithi ke isiphetho noma ke isifundo kulolu hambo lwanamhlanje sitholile ukuthi noma siphila sisonke singabe inkashana enkulu kaMenzi ephuza umlaza ngameva kodwa ngokweinkolelo zethu asifani. Mhlambe okunye esingakubheka ngasothandweni lwakhe ke umfowethu namakhosazana noma nezintombi lezi ezingamawele ngokubuka kwami ngoba umama wakuveza nawe uma wakho ukuthi le ngane isafunda umatric iseyincane kukhona ukudideka okukhona esingasho futhi khambisa mhlawumbe nene stage ngokubuka kwami ngoba uyabona ukuthi zona zikhomba ukuthi zilangazelele umshado zilangazelele ukuyokwakha umuzi ekubeni futhi zingakaza experience lento yokuthi umuzi uphathwa kanjani noma ikhaya likhandwa kanjani. So ngicabanga ukuthi nakhona lapho kukhona la okungathi khambe kuwathinte amakhosazana ukuthi asemancane kodwa manje asafuna ukugana ngesimanga sokuthi asazi ukuthi inhlalisuthi uma ikhuluma nabo noma mayenza izinto zenza kanjani mhlawumbe ikhona indlela abaphatha ngayo eyenza ukuthi beze belangazelela ukuthi baphume kubo impela ke bayogana lapha koMagaya. Mhlambe enye into engingaphinde ngibheke indaba kamfowethu inhlalisuthi madoda uSibusiso. uSibusiso into yakhe ithi ayibe yindida ibuye confuse into yakhe uyezwa khona ulimi lwakhe ukuthi insizwa enesoka futhi insizwa obonayo ukuthi iyawazi umbombo kaThisha kodwa manje uyayithola into yayo ukuthi kukhona lento ekhona noma eyenzakalile ngoba izingane siyifica zikhala phambi kwamzali wazo zikhala phambi kamama wazo uMakhumalo zithi cha siyamfuna okungcono ngamane sihambe naye okhomba ukuthi asazi ukuthi mhlawumbe khona lento ayenza noma mhlawumbe ayilutha ngazi izingane ngoba ukubuya njengamanje ngeke uzuyithinte futhi ngokothando ngeke uzubathinte uyathola ukuthi labantu laba bayinto eyodwa uyathola ukuthi bahlangene amakhosazana awu2 akhuluma into eyodwa nokwinto engajwayelekile ukuthi ke manisherisha indoda kube lula kanjalo nje ukuvuma ukuthi hayi singakwazi ukuthi sigane singakwazi ukuthi sibe ngabakho ngoba ngisho endulo noma bengeke besitshela obaba kodwa kukhona isecret noma imfihlo ababe nayo ngokuthi behlanganise abantu besifazane. So ke ingakho ngisho ngithi ke uSibusiso kuningi
ukuconfuseka noma ukudideka esinakho ngaye, kodwa siyathola ukuthi kuyinsizwa yena enesoka futhi uyinsizwa eyaziyo ukuthi yenzani. Beside ukuthi unefa alishayelwa ubaba wakhe, beside ukuthi kuney'nkomo avezile ukuthi zikhona kubo, kodwa ngokubuka kwami le nsizwa khona into ekhona. Then bese singena mhlampe nangumama wakhe, umama wakhe uMagaye siyambona njengoba kade sibhalelile ukuthi nena into ayilwelayo ufuna kuvuke ikhaya, ufisa ukuthi kuvuke umuzi njengoba eshilo wathi lo uzinyubulala, kusho ukuthi ingane yakhe kuphela uSibusiso anaye. Shuthi njengamanje into abayihlosile ukuthi bafuna ukuvusa ikhaya ngoba bakhuluma indaba yamalobolo. Mhlawumbe ukuthi bebekhuluma ngomjolo kuphela bese ngasho ukuthi hayi mhlawumbe bayidlalela, kodwa ngokuhlaziya nokubuka kwami ngibuka ukuthi inhloso kamama yena ufisa ukuthi kwakheke. Mawufisa ukusilandela noma ukusibhalela Inyoni TV ku Facebook, uyakwazi ukuthi usibhalele udaba lakho silandelele njengoba senzile namhlanje. Ungagudluki, silandele yonke indawo, TikTok Inyoni TV, yonke indawo ku YouTube Inyoni TV. Mina ngingunogwaja ozikhundla umzona ngavungamisa uvalavala sekuvala ngamakhanda amadoda insibade magolagola tacobo gcumfala kahla umswazi lomembelithuli igeze intombi ezinhle seyibamba.